Nawe ngikhiphe ameva ahlaba umphefumulo wakho endleleni yakho yokukhula. Yabona, some of us la kunama experiences abuhlungu esidlule kuwo. Sikhuliswa o-anti, mhlawumbe sekushona abazali. Sikhuliswa omalume, mhlawumbe bangasiphathi kahle. Sikhuliswa omalume bese benza izinto kithi. Mhlawumbe uyingane intombazane nje, umalume wathola ithuba lokwenza umathanda ngawe. Uthole endleleni yokuphila kunalameva akhona enza ukuthi uze umuntu esethi amadoda ayizinja. Mina ngisaphatheki kabi uma umuntu esho kanjalo. Ngiyazi ukukhuluma ameva asemphefumulweni wakhe, khuluma ubuhlungu adlule kubo. Uze umuntu ethi wonke amadoda ayafana. Hayi, izinto adlule kuzo esibenza ukuthi mayebona indoda angatheni ngenxa yobuhlungu adlule kubo. Ngisho noma esengene emshadweni, uthole le ndoda ashade nayo ikhokhela izono zabantu abamhlukumezile, ingazange yenze nto, noma ngathi imphatha kahle. Ngisho bazalwane, not only ngisho nasekukholweni, kunabazalwane abafika, umuntu afike ebandleni e-abusiwe la ebevela khona. Ebebembona angithi kuhle ukunikela endlini kaJehova, kodwa kunesikhathi la ubona ukuthi umuntu lo uya-abuse manje, aphatheke kabazali, shiya isonto, amayifika kwelinye avala amaphuphu, make bakhulula ngemali abenento ethi sebeqalile, kanti la akekho umuntu onenhloso yokum-abuse, but makuthintwa imali ukukhumbula la evela khona, athi nayi iqala futhi lento engiyibalekele laphaya, nami siyangifika, kanti lana lento i-innocent. That is why in psychology kunento ebizwa ama-triggers. I-trigger yenziwa yini? Ama-triggers, bazalwane, into ekukhumbuzayo ethi mayenzeke ikhumbuze izinto odlule kuzo. Ngathi usungena emshadweni, athi uyakubamba ubaba, kube ucringe ngoba i-touch yakhe iyakuthatha ikuyise 15 years ago lapho malume behlukumeza khona. Uma uthi indoda engasithi hawu, lo muntu akamthandi, kanti une-problem. Because le nto lena ikhumbuza ubuhlungu odlule kubo. Indoda enga-understand ithi awuyabona manje njalo ngathi wena uyangithanda kahle kahle, kanti ayihlangene nokuthi uyamthanda noma umthanda, ihlangene nokuthi when he touches you, it triggers the memories of 15 years ago. That is why nomuntu okhule exekwa njalo, noma nihlula manke nahleka, kunento ethi sebeqalile bahleka wena. Bazalwane, kodwa nikhona yini esontweni namhlanje? Uzwe umuntu ethi sebeqalile bahleka mina. Yazi labazalwane, kanti abantu bayihlekela nje, inga bayayixoxela into yaba baya kunamangcoko lana, kuyakhulunywa, kodwa into odlule kuyo, ubuhlungu odlule kubo, ameva semphefumulweni akwenze ube nento ethi these people bahleka ngami, these people bahleba ngami, kanti labantu abananto yokwenza ngawe, amancoko nje abakhulumayo. But the thorns in your flesh enza ukuthi interpretation yakho. Oh bazalwane, so now uyabona ukuthi uJehova akafuni uNkulunkulu ukuhamba nathi sinameva. Amen. Amen. uNkulunkulu akafuni ukuhamba nathi kunameva emphefumulweni wethu. Ingakho uDavid uthi imnikeza ixesha, imnikeza isikhathi, uyawubangula umphefumulo wami. Uyobona ingane mayisa ihlatshwa amabhodlela, ihlala phansi, bese umama uthatha isipeletu akhipha. Man, that's what God wants to do with us on a daily basis, ukuthi angibangule imphefumulo yenu, ngoba niyingozi uma nihamba ne-bitterness. Hallelujah. Jehova uthi uDavide wenza njani, bazalwane? Uyawubangula umphefumulo wami. Uyawubuyisa umphefumulo wami. Mawufunda uFirst Samuel chapter 1 verse 15, kunomama onomphefumulo babayo, ngoba njalo ucekwa umne wabo ukuthi yena akananzalo. Njalo umne wabo uyamxeka, uhlekisa ngaye endaweni uPenina. Khona lo mama igama lakhe uHana, uyayizwa ipain ngoba uya-understand ukuthi esithenjini balulekile ukuthi umuntu wesifazane abe nenzalo. So uyayiqonda ukuthi la isithembu lesengikuso lesi kumele nami indoda yami ithole umntwana kimi. Kodwa uPenina wamxeka lo mama, wahlekisa ngaye. Lithi iBhayibheli njalo uma beyeshilo, uPenina ephuma nomndeni wakhe, ephuma nabantwana bakhe, behamba bayeshilo, kwenziwa imihlatshelo kwi-thanksgiving. UPenina eqhosha ngabantwana bakhe, uHane hamba nje, ehamba njalo elambatha engenanto. Slowly yangena i-bitterness njalo uPenina bayanxe. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthuma umntwana, akanaye yena la eceleni. Athi mhle ethuma ingane kaPenina, iPenina sathi bengazaleli ingane zami, ngiyizalela wena ulokhu uyigijimisa. Wonke umuntu akayizalela. Wabaphinta lo mama, kodwa khona into engiyithandayo ngayo: in the bitterness of her soul waya kuSimakade. Oh God, bazalwa, waya kuNkulunkulu because u-understand ukuthi kunendawo la kuthululwa khona the bitterness of the soul. Yase yayibheka inceku yenkosi ithi, hayi, udakiwe yini? Engasakwazi ukuthandaza, ebubula phambi kukaNkulunkulu. Wathi, "I'm not drunk, my master, but I'm a man, I'm a woman with a sorrowful spirit. I'm a woman with a bitter spirit." Ebazalwane, uyathulula umphefumulo phakathi kaNkulunkulu, phambi kaNkulunkulu. Uyathulula umphefumulo. Mawuzwile ubuhlungu, ungahlali nobuhlungu, thulula ubuhlungu bakho in the presence of the Lord. Umnikeza ithuba lokubangula umphefumulo wakho akhiphe ameva. Khala. Oh bazalwane, uyanikezwa ithuba uJehova. You come. Lo mama zange afane no Naomi. Mawufunda uRuth chapter 1 verse 15, uNaomi yena zange abe nethuba lokuthi athulule umphefumulo wakhe kuNkulunkulu. Uma esebuya emva kokulahlekelwa abantwana bakhe nokulahlekelwa umyeni wakhe, amadodana afele eMoab, uyabuya, abantu bathi, "Hawu, nangu Naomi," which means pleasant. Igama lakhe means pleasant. Wathi, "Don't call me Naomi," but call me Mara, for the Lord has made my life bitter. Yena ukhona ukuthi uNkulunkulu wethu uba now uSathane, the worst thing that the devil can do to you is to convince you that God is responsible for your pain. Uphinda into uSathane angaqeda kushaya kuvithize ngayo ukuthi akwenze ukuthi ukholwe kunje nje nje uJehova wenzile, ngoba uma ukholwa ukuthi nguye, awukwazi ukuya kuye ukuyofuna amandla. Ngoba nguye o-responsible. So ngiyamdinelwa, ngiyamkwatela uNkulunkulu, ngimdinelwe ngingabe ngoba kunje nje nje kwenze wena. Umuntu. Izolo ethi bathe uSicelo lapha emotweni ubehlabelela ecula amaculo kodwa wadlula emhlabeni. I won't forget umfundisi uSandile Mbambo, uyamazi, besinaye lapha ebandleni, komunye wamadodana lapha ebandleni eJubili, umfundisi uSandile ushona ekwi-fasting ya 4 days, 4 days. Uthi udade wabo, uthi mfundisi besingene kwi-fasting naye, eyokwenza i-presentation ngo-Friday emsebenzini. Now bengihlala naye lo muntu ekhaya, amazi, ubeqashe i-outer building yalapha ekhaya ePietermaritzburg, besihlala khona. So besithandaza naye njalo ngo-4 o'clock. I know he's a man of prayer, and njalo masithandaza, masiqeda ukuthandaza, he will always come and say, "Tata, kucela usithandaza umwenzeni," because that's how he called me. "Tata, besithandaza, uNkulunkulu wathi, tata, kucela kuthandaza, uNkulunkulu wathi." He was a man of prayer. Uma beyomfuna ngo-Friday engafiki, uthi usisi wakhe, na bengilokukhuluma naye Tuesday, Wednesday, Thursday, but Friday ngaphithizela, ngingakwazi ukukhuluma naye, so ngangakhulumi naye ku-WhatsApp. Bamlindele emsebenzini, wangafiki. Ibhosi yakhe yathi, "Ngiyamazi, he's too responsible ukuthi angafiki emsebenzini angasho, something is wrong." Ngayibona i-necessity yokucultivate impilo ye-discipline, because mhla kunento e-wrong abantu basheshe babone ukuthi ayakufani naye. Uyabona lokho, msana? Bathiwa bamfonela abantu, bambuqini, wathunyelwa ama-employee, ama-colleagues akhe. Mayefika endlini yakhe, imoto ikhona, but mabenqonqoza akho muntu uvulayo. Mabefona bezwe ukuthi ifoni iyakhala ngaphakathi. Hayi, bathi, "Ah, asibizeni amaphoyisa." Babiza amaphoyisa, amaphoyisa afike avule. Uma bemthola uguqile, iBhayibheli livuliwe. Kuyabonakala ukuthi lo muntu ubethandaza. So umbuzo uthi, uNkulunkulu bekuphi? Nomndeni ungasho ukuthi ingane yethu isilukudla, iyathandaza, ife idlule emhlabeni isemthandazweni, kanti uNkulunkulu wena unjani? Because imibuzo ebuzwa izwe uma kuthi ubehlabelela emotweni ecula amaculo asesiyoni, kodwa akasekho emhlabeni. Because i-success yesitha is to convince us. Ilapho i-success yesitha, mayeke waconvince ukuthi kunje nje yingoba uNkulunkulu is responsible for it or ukuyikelile. Once that happens to you, uyolifuna usizo. Ile nto ezokuthi abantu bathi bekholwa, bangakholwa ukuthi uNkulunkulu wabo unamandla wokwenza. Amen. Noma kungenzekanga ngendlela bebefisa ngayo, ubabone sebephuma ngapha beyofuna usizo kwezinye indawo, because the devil has convinced them. Wathi uNkulunkulu ekhuluma nami, esiza mina, wathi, "Son, never make me a problem solver, All right. ngoba you'll be disappointed. Ngikhonze njengoNkulunkulu, hayi i-problem solver yakho, because when I don't solve your problems for whatever reason, uzongingabaza." Amen. Ngoba uNkulunkulu engisiza ukuthi, "Don't serve me based on performance." Anginayo into ye-performance. Angithi bayazi abantu emsebenzini, kwekwafika lento okuthiwa i-performance appraisal. Iyabhekwa, imeasuriswe i-performance yomuntu ezodetermine whether you'll be promoted or will be recommended for other positions because of performance appraisal. Nkulunkulu uthi, hey, ningangifaki kwi-category ye-performance. I am God even when I did not do anything. Amen. Amen. Bazalwane bami, ayikho into esidlula kuyo uJehova angayazi. Allowing it does not mean responsible for it. Awuthi ngibise ingane encane, ozana abafana ababili, ozana ozana, mina ngila, let me say, mina ubaba wakho, umngani wakho uyakuhlukumeza, uyakuhlukumeza kakhulu lo mngani wakho esikolweni. Awuthi ngibe la manje, ngifuna wena ke umshale ba. Okay, ungamshayi kakhulu umuntu nje, usebenzisa isandla. Okay, ukulalela, ungamuthi vithi, ne, umshaye kahle nje, umshaye, yabona ngenza uyamshaya, akumile ngishaya. Bayayilwela la, kodwa noma emshaya ngenza njani, ngiyamvikela, right? I'm not the cause. Shaya. Shaya, shaya, ngikhona. I permitted it. Kodwa ngimile ngishayile. Hayi bazalwane, ngikhona khona la, ngimvimbe khona, ethi uyamshaya khona la, ngingazange ngimvimbe. And mhlawumbe ngesinye isikhathi you may not even know, njengoba ngingamvimbi, kunento efuna icasuke la, ngoba lo ngeke aze akwazi ukuyilwela kuze kube nento ethi gxifi. So sometimes uNkulunkulu ezinye izinto uyayivumela ukuthi kuwe gxifi, ngoba makuthi gxifi uthi ngikhathele nguwe, uyibuyisela impawu, ubona kanti ngilwa negwala. Ngisakhula bekhona umfana obethanda ukungishaya njalo ngigijima, futhi kubo bebehlala ini bazalwane, ubaba wakhe ubecoacha abafana ababeyibhakele, so psychologically bese ngidefeated ukuthi hayi, lo usibhakele. So uthi mangidlula kubo ngiphone ebusy eshaya i-punching bag, ngibone ngendlela eshaya ngayo nje, ngikhohlwe mina ukuthi i-punching bag ayinaso isandla. Awu. Cheers. Manje psychologically sengibhekile, lo muntu lo uyingozi, bese ngiyakhoza le nto ayishayayo ayinazo. Ayivindiseli. Hallelujah. Ngelinye ilanga wangikhahlela sihlala ibhola ebusika, ngawa ngashaya. Hey bazalwane, ukuzwa ubuhlungu bokushaya itshe ngesandla ebusika, hey, ubuhlungu engabuzwa kwabalethe igxifi. Ngathi ngiyabona-ke namhlanje, noma ngimesaba, noma ngiyamsaba lo muntu, kodwa namuhla ipain yangiphusha, ngaqonda kuye, ngamshaya ngesibhakela. Awu. Kule mame ngishaya, wavela phansi, wathi ephakama wangithola usegrade. Ngabuze uzobamba uphuthu wamthwala, ngathi angibuze, ngamgijimisa, ngakhululeka from that day on. Kodwa uma le pain azange ngizwe, ngabe ayiphushanga le nto ephakathi kimi. Sometimes kunezinto uNkulunkulu ayivumelayo ezibuhlungu, kanti kunento uJehova ayiphushayo. Ayikho ingane ezalwayo ngaphandle kwamapain. So sometimes uma kukhona into uJehova azoyizala, uyayivumela ipain, kanti hayi, these are birth pains. Awuphinde futhi. Okay, ake ngishayisa. So uNkulunkulu. Impama yesitha akusho ukuthi nguye o responsible for impama. UNkulunkulu eyeka isitha sishaya ngempama akusho ukuthi God is responsible. But what it means, if he permits it, there's something behind. Uma eke wavuma, bazalwane, uma eke wakuvumela, Hayi, ngiyezwa, ngiyezwa. uma eke wavuma uJehova ukuthi udlule ebuhlungwini, manje unamandla okukuvika ukuthi ungendeli bona. Angenze example, kunabantu abashiswa in the New Testament, beshiselwa ivangeli, belayitwa, bathelwa ngopetrol, ithaya, utiyela, babathele ngotiyela bese bayabashisa, babebiza ngama-human torches. Kunabantu abafakwa in-amphitheaters, kuvulelwa amabhubesi abadla baqeda. The same people who were reading about Daniel, abadla bona bamabhubesi, the same people abebefunda ngoShadrach noMeshach no-Abednego, kodwa bona imililo yabashisa. Kodwa uJehova zange aguquke ukuthi uyile nto ayiyo, noma uyasindisa God noma akasindisi, unguJehova uphilayo. Hey. Hayi. Abanye basinda, abanye bafa. Ukholo yilo yonke, bazalwane. KuHebrews 11 bathi abanye basamukela, abanye basibingelela kude, kodwa bonke bafa bekholiwe. Ukholo alusho ukuthi uzothola yonke into oyifunayo. Ngesinye isikhathi uzayibingelela ikude, Yes, Lord. kodwa ufe ukholiwe. UHana wathi, "No, I need to go to God, pour out my bitter soul." UNayomi wathi, "Ningabe nisayiqamba ngaleyo gama, uJehova uyena owenze ngibe nje." That's why ugogo uNayomi zange aye kuNkulunkulu evuna umlente. Awufunda uLuke 23:24, uJesu amagama okuqala wathi, "Angikhiphi bitterness because I can't die in bitterness." Oh yes. Wathi uqala nje, "Baxolele Amen. ngoba bakwazi abakwenzayo." Khona i-dimension ezothi ze-forgiveness, uxolela abantu ngoba into abayenzayo is sponsored by ignorance. The second dimension, ukubaxolela bengazi ukuthi benziwa. Khona abantu abaziyo ukuthi benzani, akubona bonke abantu abangazi ukuthi benzani. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Laba abazi ukuthi benzani, ngoba akekho umuntu ey'qondweni zakhe ongaqhuba uNkulunkulu amuyise esiphambanweni eyombethela. Yo. Amen. But what they were doing was sponsored by ignorance. Bona bebebethela uhlanga laseNazaretha, kanti abazi ukuthi benzani. Amen. But ke noma sebazi abantu ukuthi sebekuhlukumeza, beyazi ukuthi lento abayenzayo is sponsored by awareness, they know what they are doing, bahlukumeza intentional. Amen. Need to forgive them. Yes, Jesus. Kwenzani mabaxolela? You don't, Jesus said, "Angikwazi ukuba i-benefactor kubo unless I forgive them." Amen. Can you imagine uJoseph, abazalwane, emile phambi kobhuti bakhe abamfake emgodini, separated him with his father for almost 17 years, ephile ezweni labezizwe, engamboni uJakobe, eqanjelwa amanga, efakwa emadini, ahambe ayovalela etilongweni for something he did not do? Kodwa uma abafowabo sebemile phambi kwakhe bekhala bethi, "Sixolele," uthi, "Hayi, am I in the place of God that I should judge you?" Uthi, "Nina nanihloso kubi, kodwa uJehova Amen. wayehloso kuhle, enithumela phambili ukuthi nilondoloze ukuphila kwenu." Sometimes ipain yakho is God sending you ahead Amen. to be a blessing to those that are coming behind. Amen. My God, I wish I kuwe bekhala, awuthi bayatetema, ngoba uyabazi ubuhlungu abadlule kubo. Amen. Amen. Forgive them, for they know not what they do. Even when they know what they are doing, ungavumi. Pour out bitterness. Wathi uYesu, angikwazi ukuhlala ne-acid and hope it will kill the person next to me. Yabona, mawungaxoli ufana nomuntu ophuza i-acid enethemba lokuthi le acid izobulala lo angamzwile. Amen. Forgiveness, you are freeing yourself ukuthi abantu bahlale kuwe rent free. Amen. Yes, Lord. Yadedela. I want to, as I preach, I want uMoya oNgcwele angene kuwe, in your heart, in your mind, akuthathe akuyise kuma painful experiences. Umthandazo wami lo uthi uMoya oNgcwele akuthathe akukhombise izinto ezakulimaza ukukhula, ukuthi sometimes uthole awunayo inhliziyo yabantu, indlela owakhuliswa ngayo. Amen. Waze wazivalela ngaphakathi, wathi, "Every man for himself, God for us all," because of ukuhlukumezeka odlule kuko. Akunikeza ithuba namhla uJehova ukubangula umphefumulo wakho. Give him an opportunity, not only ngokudlula amasicelo, bazalwane, nezinto ezinye ezike zakuphatha kabi. Vumela uMoya oNgcwele akuvumele uzivakashele. Amen. Go back. Yes, Lord. Go back, go back. Ungavumi ukuhamba nebaggage empilweni yakho. Go back. Wathi uYesu, "I can't die bitter, but I need to forgive them." Ke ngizwe mina abantu bathi ukhala dedema, indoda ayikhala, yanyamezela. Ye madoda, yeah. Indoda ayikhala. If you read John 11 verse 35, the shortest verse in the Bible, the shortest verse, Jesus lithi wept. uJesu Jesus wept. Yes, Lord. Ikhona indoda ongathi uma uyibheka, wonke amadoda aphilayo emhlabeni are not even 0.00001% of what Jesus was. Yet that man cried. Mayifike ebona uLazaro efile, ebona uMartha, ebona uMaria efike ethuneni, ebona ubuhlungu babo, lithi iBhayibheli, Jesus wept. Bese kuthiwa indoda ikhaya. Ayikho indoda edlula le sikhuluma ngayo, akazi bekhona kuwo wonke amadoda ake azalwa abesifazane engakafiki yena, namadoda abephila ngesikhathi abephila ngaso, namadoda aphile esedlulile emhlabeni. There is no man ongamthatha la umcomparisha noKristu. Akekho futhi akasoze akho. He's unmatched, he has no equal. Akekho ngabe eduze kwakhe athi siyafana naye. Nokufana kwethu naye yingoba esithathile njengomzimba wakhe, kodwa ayikho indoda ongayifanisa noKristu. Kodwa lithi iBhayibheli, leyo ndoda yakhala. Wathi mayifika eJerusalem, elibona iJerusalem, in Luke chapter 19 lithi iBhayibheli, wayisema wabheka iJerusalem, lithi walikhalela iJerusalem. Yes, Lord. Wathi ukuba nazile indaba ezilethela ukuthula. Jesus cried. Ingakho mina ngomunye wamadoda akhalayo. Mina ngiyakhala ebukhoneni benkosi. Ah, bazalwane, in the presence of the Lord I'm like a baby. Kufana nangibuka imovie. Khona amamovie abantwana sebeyangazi uthi this is the kind of movie ubaba azokhala ngayo. Mama, ngake ngabuka or In Pursuit of Happiness or Facing the Giants or Fireproof or Lean on Me or lama movie of overcoming something. Ngiyathanda ukubuka nabo. Yobona sebengisondela bayazi laba sebeyazi ukuthi le party ke ubaba uzokhala. Ngiyobezwa nolubanzi sebethi Daddy usuyakhala. Ethi ngiphatheke kabi because khona i-compassion ebakhona. Uma ngibona abantu bedlule entweni, not only bedlule entweni kodwa benqoba. Uma befika la benqoba khona kunento engifikelisa ngenyembezi ngoba ngiyayazi impilo oh yokuhlukumezeka emhlabeni. Yayazi akhulumi amateur nabazalwane, angitshela iqiniso, akhulumi indoda engadlulanga entweni. NgesiZulu ngiyinkunzi emidwayini. Akhulumi indoda la, akhulumi indoda engasangidlule entweni. Angase ngithi ngiphumule ezweni likamoya, uzayibona imihuzuko, ngibona imihuzuko. Akhuluma umuntu nje ungathi ungavumela ama-looks ami, ngoba bese isikhathi ngazi ukuthi ungathi ngiwu-cheese boy nyana nje, abanye abantu babengibheka bacabanga ukuthi hawu, uyi-cheese boy. No, indoda enemihuzuko edlule entweni, kodwa uJehova wayibamba ngengalo yakhe ngamandla, wamdabula ey'ntweni ezibulela abanye. Oh, kunezinto ethi uma ngikhuluma khokho ngithi uyazi abantu mabeke badlula abanye ey'ntweni engingadlula kuzo, ngabe bayaphuza bahleli emathaveni, kodwa uSimakade wanqaba, wanqaba uJehova, wanqaba uJehova, ngoba uyakwazi ukuzakhela indoda entwini. Oh, nabo bonke abantu abake bangihlubela omunye, ngathi kuyena, ngathi ukuthi angithumelele imbali, bese ngithi ngiyabonga ngoba inkosi yazakhela indoda kimi ngawe. Oh, Moya oNgcwele, ngoba uNkulunkulu uyasakha, ngoba akafuni ukwakha ngabantu abangakhiwe, kanti usakha ngey'nhlungu. Yes, Lord. Usakha ngezinto esidlula kuzo, kodwa isiqiniseko esisodwa ukuthi njalo siyanqoba. Ngicela kufika kizumfundisi enkula lenkulu ethi sidlule ey'ntweni, kunale phathi mina ethi singabanqobile, kodwa mina ngiye ngiyishintshe ngithi singabonqobile, singabonqobile bosuku ezulwini, sosinqobe ezulu. Mawufuna onqobile basezulwini, ithi-ke lapho asinqobanga nje, sonqoba sezulwini. Ngiyabingelela usinqobile basezulwini enkulu. Ngiyabingelela laba badlule iy'ntweni ezinzima, kodwa uYehova njalo uyabanqobela, uyabanqobela uYehova. Uma bona bamile, bamile ngoba banamandla, bamile ngoba bayanqotshelwa. Siyanqotshelwa, siyanqotshelwa, yingakho asisabi ukukhanya. Siyakhanya kodwa siyazi njalo njalo. Athi uPaul mayebhalela abazalwane baseKorinte, athi makabongwe njalo uNkulunkulu, athi osiholela odwendwe lokunqoba ngoKristu Jesu. Hey, siyaholwa, we are in a triumphant procession, sisodwendweni lokunqoba. Elahlale phansi bazalwane, ngiyaqeda. I'm about to be done. Mawufunda, my God, mawufunda uMatthew 26 verse 41, uJesu nangu uyathandaza, indoda ekwazi ukukhala, uthi uNkulunkulu inyanga ithaka kodwa umoya uyavuma. Lithi iBhayibheli mayiqeda ukuthandaza kwehla ingelosi yamqinisa. Kuqiniswa abantu abavumayo. Oh yeah. Yes, Lord. Ngamanye amagama uJesu wathembekele nento wayakwazi. Kulaba abake badlala i-boxing noma i-kickboxing bayazi ukuthi kune-coach ehlala kwikhona elinde njalo ukuthi i-bell mayikhala ugijime kuye kuyo. Bese iyakutshela icoach ukuthi hayi, ubheke lo uthanda ukudlala. Alright, beka isandla sakho la saba right embambweni sakho, ngoba uyayithanda into yembambo. The only reason ekwazi ukutshela ukuthi nawe uyasho awusofikile coach ukuthi zibuhlungu imbambo. Yes. Ngamanye amagama, awukwazi ukuba strong before the coach, ngoba lokho kuzokwenza ube mthaka before the opponent. Kodwa mawufuna ukuba namandla phambi kwe-opponent, sifundise ukuba mthaka phambi coach. Lord. UJesu wathi, "I'm about to get into the ring, but I can't be strong for a coach." Amen. Wathi, "Coach, inyama ayivumi." The problem thina bazalwane, uyabona, uma usesontweni ithuba lakho necoach, mawuzokhonza every time, whether it's Sunday, whether it's cell group, whether ithuba lakho necoach, ukuze mawufika emsebenzini ngomsombuluko kunezinto oyitholile, ngoba lithi iBhayibheli uJesu mayiqeda ukuvuma phambi kwecoach, kwafika ingelosi yamqinisa. Kuqiniswa abantu aba-acknowledge ukuthi, "Coach, we need you." Lithi iBhayibheli yamqinisa ingelosi. The same Jesus who said the flesh is weak, sesimbone phakama ithi sesibisikhathi, we are ready. Abefika bethi sebefikile ensimini yaseGethsemane, uyababuza ukuthi, "Nifuna ba?" Bathi, "Hayi, sifuna uJesu waseNazaretha." Uthi, "Yimi lo." Kunokuthi bambambe, lithi babe bonke bawela phansi, wangabaleki ngoba usekhulumele coach. Amen. What I will endure the process because ngithola amandla kwi-coach. Never be too strong for God. Ngabe umzalwane uthi mawufika ufanele dada ebukhoneni benkosi, elingena emanzini liphume liwomile, ngenxa yokuthi awuvumanga ukuthi izwi likaNkulunkulu lihlabe inhliziyo. Lona bayikhuluma ukuthi izwi lahlaba inhliziyo, ngoba izwi kumele ulivumele lihlabe inhliziyo, ulususe engqondweni, ulivumele lihlabe inhliziyo, ngoba ngesikhathi lihlaba inhliziyo likhipha ameva. Kuqoshana kungena iva eliphilisayo, likhipha ameva amaphilisi, libangule ameva ngokho, ngoba malifika lifika njengomkhonto. Malifika enhliziyweni izwi likaSimane, lifike lihlabe. Malihlaba kuzokuthola yonke into ebamba ukuphila kwakho. But before the coach, I know how to be weak. Ithi iBhayibheli yayisiyamqinisa. Let me read. Let me quote one verse and let us pray. Hey, uProverbs 31 verse 26. Usho into enamandla. Uthi izimbila isizwe esingenamandla. Amen. Kodwa zakhe edwaleni. Rock bridges are a people without strength, Amen. but they have built their homes on the rocks. Izimbila, uNkulunkulu uthi ngifuna ukunifundisa nature. Uthi bhekani imbila. Into ethi ukuthi imbila zisinde emabhubesini, akona ukuthi zinamandla. Indawo Eish. ezakhe kuyo. My God, who am I talking to, bazalwane? Kuthiwa sibuthaka, isizwe esibuthakathaka, kodwa lapho zakhe khona, ngoba i-condition yakho does not matter. What matters is the position where you are built. Oh, glory, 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 glory! Impilo ayifiki izobuza ukuthi kwakhe phezu kwayo. Nakufika izilo, kufika amabhubesi, kufika impukushe, ezinye. Usiza imbila indawo yakhe kuyo. That's why mama bheka National Geographic, ey, akujwayelekile ukubona ibhubesi liza liphethe imbila. No. Yeah. Ajwayelekile ukuthi ubone impukushi iza iphethe imbila esandleni. Hayi, ngoba imbila inamandla, indawo imbila yakhe kuyo. Nathi sibona sinje, singabantu abakhethwa leyo idwala likaKristu. First Corinthians chapter 3 verse 11 lithi asikho isisekelo esingabekwa omunye umuntu ngaphandle kwaleso sisekelo esesibekiwe, bese lithi iBhayibheli umuntu uKristu Jesu. Hey, sakhele edaleni, bazalwane, idwala laphakade, idwala elimile nja. Into emnandi ngedwala, thina esikhulele emakhaya, ngoba singabantu basemadwaleni, siyawazi amadwala. Thina esikhule selusa siyazi ukuthi itshe alifani nedwala, bakumathosi, ngoba itshe noma likhulu singakwazi ukuthi simuve. Masike sathola i-TLB, siyakwazi sifaka amaketanga bese siyalisusa itshe, kodwa idwala uyahamba uye e-university, ubuye e-university, uhlalele phezu kwedwala nabantwana bakho, ubaqoqa uthi uyasahlalela kulela dwala nesizukulwane, uthi hayi, usumdala ugogo, uthi besidlalela kulela dwala, ngoba idwala alifani netshe. Idwala ulishiya lapho, uphinde ulithole lapho ulishiye khona. So uJehova wethu ulidwala lethu elinganyakaziswa izimo esifika kuzo, noma iziphepho zifika ziwise ihlahla, kuhambe imizi yabantu, kodwa mawuthi uyabheka idwala ulithola limile. Singabantu abakhethwaleni elinguKristu Jesu. Nakuba sifika isivunguvungu, sisithola sisedwaleni. Ubuhlungu busithola sisedwaleni. Ukulila kusithola sisedwaleni. Ukufela kusithola sisedwaleni. Sihlukumezeke nasemsebenzini, kanti singabantu abahlele edwaleni. Awutshela umakhelwane ukuthi, "Makhelwane, ngumuntu wasedwaleni." Yes, ngumuntu wasedwaleni, ngumuntu wasedwaleni. Idwala elinguKristu Jesu esakhele phezu kwalo. Abazalwane, asakhelwanga phezu kwemfundo yethu, asakhelwanga phezu kwey'mpahla esiyigqokayo, asakhelwanga phezu kwama-positions ethu emsebenzini, kodwa sakhelwe phezu kwedwala. Awusakhelwe phezu kwedwala, ngithi sakhelwe phezu kwedwala. Usibona simile nje, sakhelwe phezu kwedwala. Sihlabelela in the midst of pain ngoba sakhelwe phezu kwedwala. Sihlabelela izimo zingavumi ngenxa yokuthi noma siyisizwe esingenawo amandla, kodwa sakhe edwaleni. We are built upon the rock. Let the devil know and his mother-in-law, we are built upon the rock. Kubuhlungu khona, kodwa sakhele edwaleni. Sidlulile ey'ntweni ezinzima, kodwa sakhele edwaleni. Awusingabantu bedwala, singabantu bedwala, singabantu bedwala. Imizi yethu yakhelwe phezu kwedwala, abantwana bethu bakhelwe phezu kwedwala, imishado yethu yakhelwe phezu kwedwala, zonke izinto zethu namabhizinisi ethu akhelwe phezu kwedwala. That is why we can survive the storms of life, because singabantu basedwaleni. Siyanqoba nokunqoba ngoba singabantu basedwaleni, singabantu basedwaleni, singabantu basedwaleni, singabantu. Paul, "When I'm weak, then I'm strong." In 2 Corinthians chapter 12 verse number 10 uthi, "When I'm weak, then I'm strong." Uthi, "I will glory in my weaknesses," ngoba lapho ngimthanda khona ilapho nginamandla khona, ngoba wamamandla awaveli kule nyama, awamamandla vele ezulwini. Awakhoshana amahakatha awethu amandla afana. Ulwandle malubabona, asukume sithandaza. Ulwandle malubabona luyahlehla, luhlehlele emuva. Oh, inemifula mayisibona.